Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu Yise, ubuzalwane umoya ocwebileyo makubeke nonke. Kube umoya wakho futhi. Bazalwane siyambonga uNkulunkulu osiphele lithuba kuba sizomdumisa. Sizobonga konke ukuhle asenzele khona kuleli viki esibuya kulona. Sibonge ukuthi usivikele izingozini zonke zomzimba nezomphefumulo. Sibonge ukuthi usivikele izingozini zomgwaqo. Bese ke sizocela futhi isibusiso sakhe kuleli viki esiliqalayo. Konke esifisa ukwenza, konke sizokwenza kufunzelelwe umoya kaNkulunkulu, umoya ocwebileyo. Isonto kuleli bazalwane le-13 enkathini yonyaka ojwayelekile. Siyambonga ke uNkulunkulu nabazalwane bethu abazivakashele namhlanje abasuka kwisifunda Bishop saseDandi eSekunda. Siyabonga uNkulunkulu bagcinile behamba beze bezofika la. Siyabakhulekela futhi kuba uNkulunkulu ahambe nabo abavikele izingozi zomgwaqo bezosuka lapha babuyele emumva ekhaya. Bazalwane kuningi esifisa ukucela nesifisa ukubonga uNkulunkulu. Asikuletheke kuleli lathi elingcwele. Sikwethule kanye nezifo zethu okuyisinkwa newayini. Silethe injabulo yethu, silethe usizi lwethu, silethe ukuhlupha kwethu. Masiyisoleke phambi kaNkulunkulu ukuze leli misa elingcwele siligcine ngokufaneleyo. uNkulunkulu ngethukile ngakushiya wena Nkosi sengibuya ngifuma intando yakho uNkulunkulu umninimandla onke asithethelele izono zethu asise ekuphileni kwaphakade. Amen. Nkosi, Nkosi, Nkosi siyawe. Siyakubonga,
uNkulunkulu wena owasithola ngegracia lakho wasenza abantu bakho wathanda ukuba sibe ngabantwana bokukhanya ake wenze kuba singadukuzi ebumnyameni kodwa sibonakale njalo sihlezi ebucwazini beqiniso sicela ngenkosi yethu Jesu Kristo indodana yakho iphila ibusayo nawe nomoya ocwebileyo ninguNkulunkulu munye isikhathi ngesikhathi Amen. Isifundo sokuqala sithatha incwadi yamakhosi esibili chapter 8 verse 8 kuya ku11 phinde ecashile ku verse 14 kuya ku16. Kuleyo mihla uElisha umprofeti wadlula emzini waseShunem. Lapho ke kwakukhona inkosikazi enesithunzi eyamncenga ukuba ngene kwayo adle. Kwakuthi njalo uma edlula khona aphambukele kwayo adle. Yayisithi endodaneni yayo, ngiyabona impela ukuthi le ndoda evame ukuphambukela kithi ingumuntu ongcwele kaNkulunkulu. Kuhle ukuba sibulungisele ikamelo elihle phezulu, simbekele khona ubhede netafula nesihlalo nesibane, ukuze kuthi uma efika ahlale khona. Kwathi ngelinye ilanga wafika uElisha, wangenisa kulelo kamelo walala. Wayesethi kuGehazi isikhonzi sakhe, ngingayibonga ngani le nkosikazi? uGehazi wathi, wo iyahlupheka ngoba ayinandodana, nendoda yayo isindala. uElisha wathi, yibize. Wayibiza ke yafika yema emnyango. uElisha wathi, ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo uyobe usugone indodana. Nalo-ke izwi lenkosi esifundweni sokuqala. Ngabongwe uNkulunkulu. Isihlabelelo sokuphendula sizophendula sonke sithi, ngiyakuhlabelela njalo njalo ngomoya ngomusa inkosi esenzele wona. Ngicela sisho, Ngiyakuhlabelela njalo njalo ngomusa inkosi esenzele wona. ngicela siphinde, Ngiyakuhlabelela njalo njalo ngomusa inkosi esenzele wona. ngiyakuhlabelela njalo njalo ngomusa inkosi eyayilokhu isenzela wona. Ngazise ukuthembeka kwayo ngomlomo wami, ngoba umusa wayo umiselwe ingunaphakade. Isiphendulo, Ngiyakuhlabelela njalo njalo ngomusa inkosi esenzele wona. banenhlanhla labo bantu abazi ukutusa, bahambe ekukhanyeni kobuso bakho, bahlale bethokoza ngegama lakho, bagabise ngokulunga kwakho. Isiphendulo, Ngiyakuhlabelela njalo njalo ngomusa inkosi esenzele wona. ngoba nguwo oludumo lwabo nobuqhawe babo, ngomusa wakho kuyakuphakanyiswa amandla ethu. Ngoba sivikelwe isihlangu senkosi, umholi wethu umiswe nguye, ongcwele kwa-Israyeli. Isiphendulo, Ngiyakuhlabelela njalo njalo ngomusa inkosi esenzele wona.
Njengoba sembelwa kanye noKristu ngokubhaphathizwa, kanjalo asihambe ukuhamba okusha. Isifundo sesibili sithathe encwadini yabaseRoma 6 verse 3-4 phinde kucashwe kuverse 8-11. Bazalwane, ngombhaphathizo sonke sahlanganiswa noKristu uJesu, sahlanganiswa ke nokufa kwakhe. Ngombhaphathizo osihlanganisa nokufa kwakhe, sembele ukuthi kanye naye ikhona ukuthi njengoba uKristu avuka abafileyo ngobukhosi bukaYise, kanjalo nathi sihambe ngenkambo entsha. Siyakholwa ukuthi nxa safa kanye noKristu siyakuphila futhi kanye noKristu. Kodwa siyazi ukuthi uKristu usevukile kwabafileyo, kasezukufa, futhi ukufa akusenamandla phezu kwakhe. Lokhu nakhu wafa kanye, efa ngenxa yezono, kodwa uphilela uNkulunkulu. Kanjalo nani anoqonda ukuthi nifile kambe mayelana nokona, kepha seniphilela uNkulunkulu nokuKristu uJesu inkosi yethu. Nalo-ke izwi lenkosi. Haleluya, Haleluya. Nina niyinzalo ekhethiweyo, ubuKristu ubukhosi, isizwe esiyingcwele, ukuze nimemezele amandla alowo owanibiza niphume ebumnyameni nize ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Haleluya.